undaba ezithi Amalusi Zondi. Mancenza sikubingelele siphinde sikwamukele la ohlelweni. Sabingelela mthazi, ngeke nabalaleli emakhaya. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyaqonda ukuthi mhlawumbe unondaba umuntu okakhulu ngapha kwezamabhizinisi. Kodwa nje masibuka indawo yase Richmond nendawo enendawo esemakhaya kakhulu. Yiziphi mhlawumbe ingqinamba abantu ababhekane nazo nifisa mhlawumbe ukuyiguqula neubukhosi? Hayi, sibonga kakhulu. Imphathi yakithi ngaphansi kwesilo uMosizulu kaZolithini indlulamithi yethu yamaZulu. Sibonge nje ukuthi sinikeze itask enkulu kakhulu ukuthi thina njengamaZondi siphinde sibe nenkosi kwaZondi ukuvuka kukaBhambatha kaMancinza njengoba saziwa njengamakhawe athanda ukuvikela isizwe sakaZulu nokuvikela isizwe sawo njengoba ukhokho wami umkhulu wami uBhambatha kaMancinza walwela uKhandampondo evikela isizwe evikela abantu abakithi kaZulu ngokuthi amabhunu angahlukumezi aphinde rentele ukuhlala nentelo ukuthi bayaphila bayabantu ngoKhandampondo. Umlando kwephinda njengamanje ngoba ekulweni kwethu silole kakhulu ukuthi abantu bakithi bakwazi ukubenefita ku-development eyenzeke emphakathini yabo ngokuthi sikwazi ukulwela ukuthi kube khona i-legislation edila kakhulu no-minimum ka-30% participation goal ey'ndaweni la khona i-development mayiza nohulumeni kungabo ukuthi onke bekhanyilanga kuphela abathatha abantu abaqhamuka ey'ndaweni ezahlukene kodwa abantu bendawo uthola ukuthi bona ama-spectators kuphela bayabukela nje bese bejabulela ukuthi sebebona i-development begcina beba amakhonzi umazi okwabo ukuthi bathathe imali abayiholayo engekho bahamba boyiqeda kuphela ngaphambi kokuthi umnotho uze kubona. Thina-ke siza nakho ukuthi imiphakathi eyahlukene emakhosini akithi akaZondi esibonile ukuthi noma amakhosi eqalile athi wona alwela abantu bawo kodwa amanye amakhosi ngaphansi kwesilo akujabulele lokho athi lento esenzayo samaZondi nawo ayayithakasela afisa ukuthi nathi siwakhombise ukuthi ubumbano lamaZondi ngempela silwenze kanjani nabo bafunde kuphila. Imiphakathi yakithi esiyiholayo njengamaZondi njengoba sengenile ebukhosini yokuthi imiphakathi yakithi engenawo amanzi sakha ama-boreholes ngokunxusa iy'nkampani ukuthi zikwazi ukucontribute back to i-community ukuthi imiphakathi yakithi ibe namanzi ngaphandle ukuthi si-rely kuhulumeni ngokwenza ama-projects amakhulu okusondeza amanzi kodwa masithatha iy'nkampani ezenza ama-boreholes bese siba nama-tanks azokwazi ukuthatha amanzi ayise emphakathini shuthi ilungelo lomuntu lokuthi abe namanzi thina njengamaZondi njengamakhosi so besikwazile ukusiza abantu bakithi. Okwesibili sikhuluma ngentuthuko ethinta kakhulu ama-skills yokuthi abantu abayi-youth kanjalo nabantu besimame nalabo abaphila ngokukhubazeka njenge-legislation kufunakala ukuthi ama-sectors akwazi ukubaqeqesha ngoba ziningi iy'gidi zamarandi eziya ey'nkampanini ngohulumeni pro-treasury ohambisa iy'mali kuma-sectors okufanele abazothuthukisa amakhono emphakathini kodwa uthola ukuthi thina njengama-citizens esafundisa ukuthi siwu-government asikwazi ukubamba uhulumeni accountable ngey'mali eziya kubona ukuthi ithuthukise abantu. Thina ngoba sinolwazi yilolu lwazi esinalo esizothuthukisa imiphakathi yakithi ukuthi government is us. Kusho ukuthi i-youth kumele ikwazi ukuthuthuka ngama-scarce skills azokwenza ukuthi imiphakathi yakithi kakhulukazi ko-Richmond la esikhona khona nakwezinye indawo abantu abasha baqeqesheke babe prepared ngama-development ezakubona ukuthi uma beqeqeshela ukuthi i-development yeza next day bona bese benawo lama-skills ukuze bakwazi ukuqashwa bese bexotsha ikade eziko. Kuyezwakala lapho ngicabanga ukuthi izinto ezibaluleke kakhulu masibuka indlela indawo ezisemakhaya inkinga mhlambe ezikhona nezingqinamba ezikhona Mancinza kodwa mhlambe ke omunye umuntu uyazibuza ukuthi ke kulesi simo esikhona eNingizimu Afrika njengamanje siyazi ukuthi ke ukhona lokhu kushayisana okukhona kosopolitiki mhlawumbe ngifisa singene ngenza amaqembu ezepolitiki kodwa nje siyazi ukuthi ke kuba khona lokho mhlambe ukusebenza kobuholi bomdabu nokusebenza mhlambe kobuholi bezepolitiki nohulumeni kuba khona lokho kushayisana lokho mhlambe nina mhlambe kulolu hlangothi lwakhona kwaZondi nizo mhlambe bhekana kanjani ingqinamba nje lokwenza isiqiniseko sokuthi uhulumeni uyasebenza kanjalo usebenza ngayo kodwa futhi ke nobuholi bomdabu busebenza ngendlela efanele usebenza ngayo?
Cha siyabonga umbuzo oyizivelo hlezibuzwa. Mina njengenkosi ebekuyisilo ukuthi ibe yiso laso isilo samabandla wonke umntwana wami uSizulu. Umntwana wami uSizulu kaZolithini indlula mithi yakwaZulu. Njengosomabhizinisi mhlambe kuzoba khona ushintsho lapho khona sibona ukuthi kuba khona mhlambe ukuxoxisana nohulumeni. Amakhosi abekwe isilo. Umhlaba owamakhosi. Inkosi yakwaZulu yalwela ukuthi imihlaba yayo ikwazi ukuba ngaphansi kweNgonyama Trust. Ukuthi amakhosi wonke agadele isilo samabandla umhlaba waso. Bese uthi amakhosi abe nezinduna abusa aphathe bese banama-PTO yokuthi emhlabeni wenkosi isilo akwazi ukudecide kwenzakalani. Ngamanye amazwi amakhosi awu-government. Kodwa amakhosi ahola ngaphansi kwa-COGTA. Amakhosi bese hola isalary. Okwenza ukuthi izidingo zamakhosi zikhavwe ugovernment. Esikujabulayo lokho ngoba uhulumeni ukhombisa ukuthi uyakwazi ukunakekelela izidingo nqangi zamakhosi. Kodwa phezulu kwalokho amakhosi njengoba bebekiwe abantu bonke bangaphansi komhlaba wamakhosi kwaZulu njengoba siyimonarchy. Okusho ukuthi amakhosi kumele ahlonishwe. Kumele amakhosi angabi kakhulu ohlangothini lokusetshenziswa abepolitiki. Ngoba ubukhosi kwabukhona before into yepolitiki. Lokho ke kusenza ukuthi thina njengamakhosi sikwazi ukumotivate i-investor confidence. Sikwazi ukunxusa iBurkina Faso, siye eMalaysia, siyofunda ukuthi basebenze kanjani, siye eGhana, siye emazweni ase-Afrika ku-SADC. La khona amakhosi ephethe umhlaba wawo bese amakhosi ebusa ngezinto ezikhona emhlabeni wawo phecelezi ama-minerals nama-development afanele ngabe eze emakhosini akwazi amakhosi preside over wona. Lokho kusho ukuthi kunengxoxo ekufanele ibe khona nohulumeni namakhosi ngoba kuma uhulumeni usuphethe kusho ukuthi amakhosi kufanele ngabe ayahlonishwa ne-constitution ikwazi u-accommodate amakhosi ngenamba abhekene nazo. Amakhosi amaningi njengamanje awahlonipheki ngoba i-stipend asiholayo ayiyona ngisho isalary kufana ne-stipend. Kodwa amakhosi uthola ukuthi ingqinambi zinkulu nengqalazinda azikho equal to isalary abayitholayo. Amakhosi bese beyinhlekisa agibela amatekisi ebese omntakabani bahlekise ngamakhosi ngisho amakhansela gcina kuba yiwona ngaphezulu kwamakhosi. Amakhosi isithunzi sawo asikho. Thina-ke sizobuyisa isithunzi samakhosi ekuthini amakhosi kwaziyo ukuthi ngampela iwona awushamthetho wakwaZulu Natal kakhulukazi. Nondaba sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sithemba konke kuhamba kahle. Khawulezulu siyabonga. Inkosi uNdabezitha Malusi Zondi ngathini oyinkosi ke kuthona isizwe sakwaZondi khona ke eRichmond. Ubekwe nje ngokusemthethweni ke kuleli sonto edlule bekwa yona ke indlula mithi isilo samabandla uMisuzulu kaZolithini. Isikhathi komuntu ke